liyayikhetha igumugedlela kumpondo babamkhulu omkhulu phakathi ami. Lisachaza igumugedlela ukuthi amaKristu angena kanjani kulo mkhosi kaKhisimusi, umkhosi weziqhaza, amazimzimu abahedeni bakhona phela eRome, ababekhonza zona phela izithombe ezingonkulunkulu babo eziyisithwalo ezazihlatshelwa bona phela abantu. Yebo, uPawulu yena owamosha zonke lezi zinto, njengoba washiya phela yena u-Athanasius sekukhandwe yona inkolo yobuKristu. Kwahamba iminyaka kwasuka izinxushunxushu khona eRome ngenxa yokufika kwayo le nkolo yobuKristu, lapho amanye amaRoma ayesabhizi esahlezi kuwo amasiko awo ethi asiyifuni lento yafika noPawulu. Thina silungile nazo izithombe zethu lezi besivele sizikhonza sizidumisa, kanye nayo imikhosi yethu, ama-Easter noKhisimusi noHalloween. Halo uNkulunkulu wenu kaJesu ongabonwa asimfuni, ngoba imbudane leyo eyaqhamuka naye uPawulu waqala phansi umsindo. Phela into eyayenza ukuthi inkosi Constantine ivume le nkolo ayivunyiswanga ukuthi yayithanda, kodwa yayibona ukuthi izokwazi ukulawula ngayo laba bantu bakhona ezweni. Noma yayiwathanda amasiko akhona eRome, kodwa yayibuye ibone ukuthi kuba lukhuni ukubusa laba bantu, njengoba bengaphili ngaphansi komthetho othile, bezenzela noma kanjani. Yasiyithatha le nkolo, yayithanda, imukela, yayiqamba leli gama lokuthi ubuKristu, ukuze izokhontrola laba bantu baseRoma. Ilapho kwasekuqale khona uhlelo lokugcotshwa kwabo abefundisi, kwaze kwagcotshwa nabo oPope, ababebizwa ngabo phela ukuthi bangcwele. Omunye wabo kwakuye phela uPope Gregory, okuyena owayesephethe lolu hlelo lwale nkolo yobuKristu esungulwe khona eRome. uPope Gregory yayimkhathaza kakhulu lento ukuthi bazama ukufaka ubuKristu eRome, kodwa iningi alifuni ukuyingena le nkolo yobuKristu ngenxa yokuthi bathathwe yibo phela ubumnandi bayo imigubho yaseRome efana nabo labo Khisimusi kanye nawo ama-Easter, ngenxa yokuthi laphana ziyabuya phela. Uyaphuzwa kakhulu ngendlela oyithandayo, udle nenyama kakhulu, ubheme nogwayi, ebese uthola nocansi oluyingqayizivele. Manje kuyo le nkolo yobuKristu azitholakali kahle lezi zinto. Kunemtheshwana yakhona nayo imithandazo yakhona, njengoba yona phela inkolo yobuKristu yayisuselwe kuyo inkolo yobuNazaretha eyayisohlelweni lokuthi ikwazi ukumelana namaRoma kanye nawo amaGreki, okwakuchaza ukuthi inkolo yobuKristu kwakuyiyo ifake yobuNazaretha enemthetho ethe ukuthambathamba ukuze abelungu bekwazi ukungena kuyo. Yenzelwe wona phela amaRoma namaNtaliyane. uPope Gregory wayesezame ngawo wonke amandla akhe ukuthi aguqule laba bahedeni bakubo eRome, kodwa ehluleka. Ilapho waze waqhamuka neqhinga lokuthi abhalele uSaint Augustine incwadi yokuthi akethi ukuphuthuma lapha eduzane eRome azomlekelela ngalo msebenzi wevangeli lobuKristu. Nangempela uSaint Augustine wafika ngokushesha. Wawuqala umsebenzi wakhe ukuguqula wona amaRoma lawa ukuba azongena kuyo le nkolo yobuKristu. Ngenhlanhla yakhe u-Augustine wayebathola abanye ukuba bezojoyina le nkolo yobuKristu. Naye uPope Gregory akazenzi phela, uthunywe kuye umbusi omkhulu ukuthi laba bantu abahlangane bebe yinto eyodwa, bengene kuyo le nkolo yobuKristu kuze bezokwazi ukulawuleka kahle. Kodwa uSaint Augustine wathi esewenze kahle lo msebenzi, kwaba wafikanga ama-Easter. Abantu bathi bhu, babuyela emumva kuwo ama-Easter phela lapha babeyothola khona nocansi oluyingqayiziphele. Waphatheka kabi uSaint Augustine
waphinde waqhubeka nawo umsebenzi wakhe. Kwathi angadlula ama-Easter, waphinde wabathola abantu ayesebashumayezile, kwangathi sekumhambela kahle manje. Wathi esebona sengathi usephumelele, kwaba ufikanga uDisemba, abantu bathi bu, bebheke kuwo phela umkhosi wakho, ukubuya kwelanga, ukuzalwa kwelanga, sekuzongena ihlobo. Baphinde bagubha wona umkhosi kaNkulunkulu wabo oyilanga, kanye naye uNkulunkulu oyindodana yelanga, uMithras. Yilapho uSaint Augustine aphelelwa khona ngamandla, wabe sebhalela yena umphathi wakhe uPope Gregory, okuyena owayemthumele ukwenza lo msebenzi. Nebala uPope Gregory wamphendula uSaint Augustine, wathi khululeka mfana usemncane, kumele usebenzise umqondo, njengoba usubonile ukuthi bayakwehlula. Kungcono ukuthi ungene phakathi kwabo ubajoyine. If you can't beat them, join them, njengoba kwenza yena futhi uPawuli. Ngalesi sikhathi phela esabulala amaNazaretha, ethi uzama ukuwaqeda, kodwa wehluleka ukuwaqeda, waze wasizwa yiko ukuthi naye angene phakathi kwawo ukuze azojika leli vangeli lobuNazaretha, alibulale, afake imithetho yakhe, abulale imithetho yabaprofethi basemandulo kanye nemithetho kaNkulunkulu, njengoba kuyena phela uPawuli owafika ngisho nabo ukugunda kumaNazaretha, waphinde wafaka nawo ukudliwa kwayo ingulube. Lokho phela kutholakala kuzo izincwadi zakhe azibhala, kusukela kuzo izenzo kuze kuyovala ngamaHebheru. Kulo iTestamente Elisha lapho suke usufunda khona imithetho kaPawuli, hayi imithetho kaJehova. Kulo iTestamente Elisha uNkulunkulu wakhona uyena phela uPawuli, kanye naye uJesu wakhe ahlangana naye eDamascus, hayi lona owayehamba nabo oPetro, owayeyindodana kaNkulunkulu ewumprofethi. U-Augustine wenza njengoba kwakusho yena uPope Gregory ukuthi angene phakathi kwazo lezi iqhaza zakhona eRome, azijoyine kuyo le mikhosi yazo. Yilapho aqala khona ukusebenzisa icebo lakhe lokuthi azame ukuguqula yona le mikhosi yazo lezi ziqhaza zakhona eRome, bayiguqule ibe imikhosi yazo ezenkolo. Yilapho abathatha khona lolu suku lukaDisemba 25 lokuzalwa kwalo ilanga kanye nendodana yalo uMithras, base bethi usuku lokuzalwa kwakhe uJesus Christ, lona onguNkulunkulu kaPawuli. Yilapho-ke uJesus Christ owabe sehlala esihlalweni sikaMithras, owayeyindodana yelanga, kwase kuba uyena uJesus Christ oyi-Son of God. uGod phela uye ilanga, i-Sun God. Kwabe sekuqhubeka nawo ama-Easter, bathi ukufa kwakhe uJesu, njengoba eseyindodana yalo ilanga, yabe siqondana kahle lento, njengoba ngama-Easter kusuke kufa lona ilanga, ngokuthi lisuke lizoshona izinyanga ezingu-9. U-Augustine akakubonanga lokuqondana ukuthi uzimbela umgodi. Yilapho owafika naye uPope Julius, okuyena owafika waliphasisa ngokusemthethweni lolu suku lukaDisemba 25, wathi impela usuku okufuneka kugujwe ngalo ukuzalwa kukaJesus Christ. Kwaqhuma ihlombe lapho-ke uJesus Christ khona owaba indodana yalo ilanga eliwuNkulunkulu wamaRoma. Noma u-Augustine wayesezamile ukuthi kuyo le mikhosi yomibili asuse yonke imikhuba yobuhedeni, kodwa kwahamba iminyaka yabuyela yonke leyo mkhuba yobuhedeni kulo mgubho kaKhisimusi nawo ama-Easter. Yilapho-ke amaRoma anqoba khona kubo ubuKristu lobu ukuthi afake yona imithetho yawo yabahedeni. Yilapho imithetho yabo ubuKristu bukaPawuli eyagcina isigqitshwa yilamasiko amaRoma. Yaguqa lapho igumgedlela mzukulu amafutha omkhovu 20 mnesuka phakathi.